Sanibonani balandeli emakhaya umakhosi umdlalo selo endaweni yaseNtshanga. Intshanga ke bakwethu ukuthi abantu abaningi bayabuza ukuthi intshanga ikephi. Intshanga iphakathi kweMaritzburg neTheku bandla Nkosi yami. Ngiphuma ke ngaphansi komkhanya kude. Nengixoxe bandla Nkosi yami namhlanje ngihamba ngedwa bandla Nkosi yami. Umakhosi uqaba usane busy ekhona naye kakhulu nje ngalendlela yesimanga. Kodwa ngiyathembisa ukuthi okungenzeka ngokuzayo mhlawumbe nayo izobe ngasenayo busy. Sobe sesikwazi ukuthi sihlanganyele kanye naye sobabili njenganenjwayelo. Namhlanje ke balandeli ngithi ke angithe ake sizokhuluma namhlanje ngokuzalwa wembethe. Lento yokuthi uyokuzalwa wembethe sebebaningi noma ngithi seziningi izinyanga noma izangoma noma bathandazi beqhamuka novo oluhlukahlukene. Ilona lo ebeka ngendlela yakhe umayelana nokuzalwa wembethe, ilona lo ebeka ngendlela yakhe. So namhlanje ngithi ke ake nami ngizobeka noma ngithi ngendlela nami engiunderstanda ngayo lento yokuzalwa wembethe ukuthi kahle kahle kwenzakalani mengabe umuntu otheme efike emhlabeni wayesefika embethe. Okay, ukuzalwa wembethe usuke unesipho othema ufike emhlabeni wafika abantu abadala bakini abasuke bekuphe sona. Nanokuthi ke kuyahlukana ukuthi umntwana uthi mengabe efika emhlabeni umbethe ndlelani. Ukuthola ukuthi omunye ukhaveke yonke indawo, omunye uthola ukuthi kulenga emqaleni kufika ngendlela ezohlukene. Kanti nomsebenzi futhi okuzalwa uwembethe ukuthi bambathisele ndlelani akufani. Nakho futhi kuhlukene. Ngoba indaba ngisho njalo na ukuthi imvamisa yobantu athi bebefika emhlabeni bezelwe befike kuthiwa umuntu uzalwe embethe. Ukuthola ukuthi omunye isikhathi ngokuhamba kwesikhathi ekukhuleni kwakhe uzokhula abe isangoma, abe kuyona le ndima le esikuyona. Omunye uzalwe embethe kodwa akusho ukuthi usembethe ngoba njengoba esembethe usho ukuthi usezoba isangoma. Kodwa kona sike sithi umuntu mengabe ezalwe embethe kuyinhlanhla nje esimangaliso, kuyinhlanhla enkulu nje ufike emhlabeni abantu bakini bengibathi ngoba basuke bengibathisa inhlanhla kahle kahle abantu bakini. Kodwa ke mina ke ngikusho ukuthi kona lokho kuzalwa wembethe kuhle kodwa futhi kuyakwazi ukuphenduka bese kuba libhadi wena qobo lwakho umuntu otheme efika emhlabeni wazalwa embethe. Into esuke siyenza ukuthi lento osukuphiwe yona lenhlanhla engaka wena osukunike weyona ebesiphenduka iba yibhadi mangabe ingezombulwa ngokuqala lokho, noma ekumbuleni kwayo mayithe yambulwa yayisingabi yangambuleka ngendlela kwangenzeka okusho ukuthi uzamile ukuyimbula kodwa yangambuleka akwangamukeleka ukuyembula kwakho kwangenzeka ngendlela. So lapho ke ilapho ke lenhlanhla yakho isuke isiphenduka khona isisiba inkinga phezu kweyakho impilo ngaphezu kokuba kade ivele inkinga kade wena ungakayimbuli. Ngoba phela mengabe uzalwe wembethe ingubo yakho wangayimbula ukuthola ukuthi noma inhlanhla kwena isondela iziveza umuntu ozama ingathi kuyaphumelela kodwa kujike esithubeni ubona izinto zakho sezihlibhiko uthi hayi mani ngoba bengithi kuza kahle nje uthi ubamba ngala kubambeka impela ubonza kuyalunga kodwa makuphinde futhi kuhlibhike angithi manje le nhlanhla wayinikwa kodwa manje ayimbuliwe ngendlela ukuthi uncengweke phela manje ukuthi lento ewafika nayo emhlabeni uyinikiwe phela ukuthi ke manje sasicela ukuthi ke phela manje ibisi yakusebenzela. Angithi lo msebenzi lo usuke ingenziwe phela vele isuke ngisho inhlanhla yakho wena isuke ingakusebenzeli ngendlela. Angizwe ukuthi ngithini lento shuthi ngingayilinganisa nani ifana nomuntu owenza igobongo walenza wangaliphothula
uthola ukuthi ubokulenza wabona ukuthi hayi mani into zakhe ziyaqaqeka futhi ziyaqaqeka ngempela ziqaqeka izinto ukuthi kodwa manje imsebenzele bese futhi zithe futhi into ziyathula yini leli igobongo lakhe ulivusile kodwa manje limsebenzele bese liphele endleleni angithi angizwa ukuthi ngithini so manje lento ngingayilinganisa lento yokuzala wembethe ngikuthi angiyilinganise nako lokuthi nayo ithi noma ikusebenzela kodwa njalo wena inhlanhla yakho inqamuka endleleni izinto zakho azifiki la ekumele ngabe zifika khona ngoba vele lento yakho wena oyinikwa abantu bakini awimbulanga phela nje. Okunye futhi engingathanda ukuthi ngichaze mayelana nako lokuzala kwembethe. Ake siqale nemuva lento, siqale ngesikhathi kufika emhlabeni. Angithi manje esikhathini samanje angifuni ukuqamba amanga. Sizinyanga, sizangoma, singabathandazi. Lo msebenzi wokuzala wembethe mengabe wenzele umuntu asiwenzi ngendlela ethi ayifani. Ngisho kanjalo. Ilo naloyo ubeka ngendlela yakhathi mina ngikwenza kanje, ilo naloyo ubeka ngendlela yakhathi ngibeka nje. Nengikholela ukuthi ilo nalowo muntu phela usuke lalele ithonge likuyena noma usuke lalele lo muntu osuke ekuyena emzimbeni ukuthi la lo msebenzi mowenza uwenze ngale ndlela. Kukhona abantu asebewenzile lo msebenzi wokuzala wembethe. Umuntu mhlambe ngizokwenza example asebenzisa imbuzi. Wawenza athi mina ngiyimbulile ingubo ngasebenzisa imbuzi eyodwa mhlambe ayisho nokhala wakhe kodwa ngokuhamba kwesikhathi bese ethola ukuthi ayi mani ingubo yami mina ayimbulekanga. Kukhona umuntu oyenzayo futhi athi mina ngayimbula ngembuzi futhi iyambuleka iyangisebenzela. Angithi angizwe ngithini lento okusho lento iya nangabantu iya nangento yomuntu lento yokuzala wembethe. Mina ke into engisho ukuthi ke esikhathini samanje ukuthi umuntu esibhedlela umama efika ebeletha isikhathi esiningi manje asazi ukuthi lengubo yakho thema ufika nayo emhlabeni iphelele kuziphi izandla. Kwaphela manje sesiyazi ukuthi isikhathi esiningi kahle ngendlela manje isikhathi sesiphila kusona nesekwenzeka ngayo lezi ingubo lezi zabantu umuntu mekade beletha zigcina seziwelela ezandleni ezirongi zisuka phi esibhedlela. So mina into engithi angikhuthaze ngayo abantu bake bayibheke lento ngelinye ihlo nento esilimaze abaningi ngenxa yokuthi ingubo yakho yawelela ezandleni ezirongi. Okay, ayithola umuntu ingubo yakho. Angithi ngiyazi ukuthi le ngubo le isuke iyinhlanhla enkulu kangakanani. Ayithola umuntu ingubo yakho. Mangabe seyitholile umuntu ingubo yakho naye ayozama ukukhuphula izinto zakhe ngalamandla lawa ale ngubo yakho wena ufike nayo. Azama ukuyokhuphula izinto zakhe bese iyamsebenzela ngoba phela manje isikhathini samanje sasinezinto eziningi ezisetshenziswayo ukukhuphula amandla okanye ke ngithi nje mhlambe inyanga ukudonsa umsebenzi ngigcine mhlambe semtholele ingubo yakho mina sengiyoyisebenzisa emthini yamethize ukuthi ke bese kuphakama izinto zami mhlambe kungena abantu imali nani ngoba phela lento siyazi ukuthi inhlanhla enkulu kakhulu. Ake sithi nakho ke la kuwena sekuyavela ke lapho ingubo yakho yawelela ezandleni ezirongi yathola umuntu wazama ukukhuphula amandla akhe ngayo. Wena usuya manje usufika esikhathini sokuthi manje kufunakala uyembule ke wena le ngubo yakho. Wena usuthatha ke lembuzi ke manje nakhe mhlambe kiwe emsamo naleyo nkukhu leyo ebika umsebenzi ukuthi kahle namhlanje kuzokwenziwa la ekhaya. Wena ngalembuzi ke manje usushisa kushiselwa impepho lokushisela impepho sekuyashiya ukuthi namhlanje sizombula leya ngubo yakho. Angithi manje uyayibona ingozi la ikhona wena umbula ingubo yakho. Shuthi njengoba uyimbula yona le ngubo yakho usuphakamisa lo wamuntu uphakamisa lo msebenzi walowa muntu owathola ingubo yakho. Angithi angizwe ukuthi ngithini. Ukwesinye isikhathi uthi namanje noma usuyimbulile ingubo yakho kujike kube ngazi ukuthi kwakuyimbula sekujike kwayize akusakusebenzeli wena lekulokumbule kwakhe ingubo. Kangani ngoba ngithi mina ke engazi ukuthi mangabe uzombula ingubo yakho kuqala. Noma ngezwakala yini. Mangabe uzombula ingubo yakho kuqala engazi ukuthi
kungaqale kube khona esinye isilwane nje kahle kahle ake ngize ngithi mhlambe nje izimbuzi eziwu2 lento eyenza nje umsebenzi kahle yona ngiyazi umsebenzi onzima because manje isikhathini sabantu abaningi phela manje abasasebenzi kodwa kahle kahle kuyasebenza uthatha imbuzi yokuqala mawuyithatha lembuzi ushisa impepho elisami mhlawumbe usuyishisile inkukhu yokusho ukuthi wena uzokwenzana nobika umsebenzi bese ngalembuzi yokuqala ke selisithi ke thina sizocela ukuvusa leya ngubo angithi manje njengoba siyivusa le ngubo yakho yalahleka siyibuyisela kuwena siphuca lo muntu owekade eyitholile le ngubo yakho siyayibuyisa senzela ukuthi mase simbula asiphakamisi amandla alowa muntu owekade etholeni ingubo yakho ngoba usuku ungazi angithi ngoba manje lo kuyasiza ngoba usuku ungazi ngempela ukuthi igcine phi ingubo yakho manje mangabe uthatha isilesilwane wena esithize usuyivusa le ngubo utshela abantu abadala ukuthi ucela ukuvusa le ngubo yakho wafika emhlabeni bengimbese yona ngithi ngiyazi ukuthi uyayivusa ke manje le ngubo yakho ukuthi uyibuyisela kuwena ngempela ke phela manje ngoba phela uphume ufika emhlabeni yasuka kuwena mhlambe yadabuka noma wenzeka kanjani angithi sisuke singazi bese iyavuswa le ngubo kuwena uma isivusiwe ke le ngubo kuwena uhambathiswa yona ke le ngubo yakho ila uma isibuyisiwe ila usukwazi khona ukuthi ke ngalese sinye isilwane ke manje ke imande ke sesimbula ke manje le ngubo yakho ke manje sesimbula lezi inhlanhla zakho angithi yabona uyimbula nje wena vele ingubo yakho usuyibuyisile wena vele usumphucile lo wamuntu oyekade ethola ingubo yakho wena usuyivusile leya ngubo yakho eyadabuka mangabe yadabuka angithi angizwe ngithini usuyivusile usuyembula ke manje ngendlela so engizama ukusho ukuthi lento abantu abaningi ibashaya kakhulu lento yokumbula ingubo ngoba abanye abantu abanalo ulwazi ngakho ngesinamhlanje ake ngihlale phansi ke nami ngiyixoxe ngeyami indlela le ndaba ngoba mina baningi esibasizile le ngalendlela le engisho njalo engisho ngayo so nje ngingakhuthaza ukuthi umuntu uma ngabe ngempela ezombulelwa ingubo akathi ukuyilandela into yakhe athi nje ukuyilandela ngoba lento yokumbula ingubo ibucayi ngendlela eyisimanga kodwa ke ngiyathemba ukuthi namhlanje ukuthi ngihlale phansi ngichazela abalandeli ngibachazele mayelana nalento yokuzala wembethe kukhona abazosizakala kukhona futhi abazozuza kuyona kukhona abantu abazokwenza mhlawumbe ngalendlela bese beyasizakala lokho nje ngithi angikusho namhlanje angizokwanda kakhulu bandla kakhulu balaleli namhlanje kodwa nje engizokucela ke futhi ukuthi niqhubeke bandla Nkosi yami nilike ebese niya subscribe ukuze umuntu ezothola umfutho abone ukuthi hayibo abalandeli bayakhula bakhona niya like niya subscribe niya commenta siyaphendula nje kumnandi nje kube njalo so nje ngiyacela nje siqhubeke nje kahle ni subscribe ni like thokozani ngiyabonga kakhulu thank you